Alright, settings Africa mthatha igama ngosizibongo washo sizenkalakatha sizwe the inhlasuthu eqophe komlando futhi eningizimu Afrika Khuzani umfoka Mpongose sephinda ke edla umhlanganiso kwingoma ke ukuhlanganisa unyaka emsakazweni Khosi FM ku 90.1 to 107.4 FM uphinde sibili ngakuba ke sekwenza lokho sekusele inkulumo eziningi umfoka Mpongose kwaqala ukuhlabana ke ngejele edla ke unombolo 1 ke emsakazweni Khosi FM kanti ke kuphinda okwesibili ke lokho ukuthi ahlanganisa unyaka ngengoma ke ayikhiphe cishe ina 2 days yabe sidabula imillion views lapha ke ku YouTube namhlanje ngiqinisekisa ukuthi ke lokho ayekusho umfoka Mpongose nebala kunjalo ngempela njengoba sazi ukuthi umfoka Mpongose uqopha umlando sekuza enkulumeni eziningi ezithinta ukuthi ke uyagwaza emsakazweni Khosi FM uyagwaza egwazela ke iphathi imandla zemsakazi nabasakazi abathile lapha ke omunye ke ongumsunguli ke we Song of the Year lapha ke oWendlovu bese vele segarantile ukuthi uzokwenza uphenyo kodwa isikushothi sithi halala mfoka Mpongose halala ke Khuzani halala ke Ndlamlenze halala ke mfoka Khuba.